Zasha sangena thina amawele awu-2 phansi kumaphoyi. Wawukuphi wena? Ingunguluzane zathi zingumgunguluzi. Angibingelela udokotela wami. Oh, siyabingelela Ngunguluzane, kade nawe sikugunguluza lento enkulu. Yeah. Abakufundi babakubona bagwinya amathe. Kuyothiwani ngoba impilo yasemhlabeni? Baphanishe mfana. Awukho into engayenza. Bagwebe. Ngiphezulu kwabo nje. Okay. Awusichazele nakho sihlupheka la abantu besifazane sibathe. Yini lena udokotela ongasinika yona ukuze sibalaphe baqonde endleleni? Indaba enkulu, indaba ethinta abomama. Indaba enkulu ethinta uthando. Indaba enkulu ethinta ukulungisa ubudlelwane phakathi kwabantu ababili abathandanayo. Ngoba mina lento yothando ngithatha ngokuthi into engekho, kodwa ngiyaqonda ukuthi uthando futhi lukhona. Kodwa ngokwami ngithi into engekho ngoba lento yothando baningi abantu abahlukumezekile. Baningi futhi abantu esebefile. Abanye bathi banabafazi kanti baqamba amanga. Yazi mina sengize ngithi kungcono ungabi nomfazi kunokuthi ugane nomfazi wesiphuphuko. Ukusela mfazi uzobana uzokuphekela, ubana uzokwashela. Kusizani ke ngoba nina into eniyenzayo nikwazi ukuthi umfazi uyasekelwa, umfazi uyabiyelwa, umfazi uyanakekelwa, umfazi wenziwa konke. Nina nje niveni nibona ukuthi hayi muhle, ufanelekile bese uyamthatha kusasa uyaqhaka. Kumele phela sibe nabafazi abathi sithi babakishile ababuka kanje. Ubuhle bomfazi akusho lutho. Ubuhle bomuntu wesifazana akusho lutho. Into esifuna yona thina la sifuna equality ukuthi unabo umqondo wakho usebenza kanjani. Njengamanje ngifuna ukutesta wena dokotela wami ukuthi ngimthathe umuntu wesifazane lo othi wena akanayo ingqondo, but ngifuna ukutesta wena ukuthi uzokwazi ukumsiza kule nkinga esibhekane nayo ngoba njengamanje ngifuna yena lo othi wena akanangqondo. Uyazi ukuthi indaba enkulu ishayaphi? Nina uvela uthatha ingunguluzane kade begunguluza nayo njengawe. Kodwa ngiyazi nje ngithi ngizoba ngiqala nami ukuhlangana ngalolu la. Okay, wena ufuna sikhenikhe lengunguluzane. Yeah. Lalela kuhle kube uwe ozosuka kuqala uyikhenikhe ingazicabangele kuqala ngoba kade igudla nje inolwazi oluningi. Wayibeka lento, wayibeka lento. Kukhona phela ukuthi yona nje kade igudla bigudla ngoba dithembe nawe. Nasigwebo sentambo lesumgwebe ngqi umuntu wesifazane uyagwetshwa la athobeke akuhloniphe ngisho wesilisa yabona ibhodla leli ngakuposela lona liyaposa nje uposa leli ulipose manje liyofika eGoli liyofika eCape Town liyofika kuphi leli isigwebo uma uphethele libhodlela umuntu wakho wesifazane uyakhothama nowesilisa wakho uyakhothama athi bayede angithi uyizulu. Kumele unginike lesigwebo sentambo. Nami khona ngifuna umgwebo ngoba ngiyabona ukuthi kuyamoshakala. Nasi isikhathi siyahamba. Usigwebo sothando. Sigwebo sothando. Usigwebo sothando. Okusho sengimtholile ke nami usigwebo sothando. Phela usigwebo sothando baningi usigwebo sothando nabo. Wendlaza ake sikhulume nanti iqiniso. Lalelani, ake ngikhulume ke manje nabalaleli. Othandweni abantu abaningi baxakekile. Abantu abaningi ngabo ngowesifazane ngabo wesilisa. Ufundisa umuntu wakho maqede ethi akasaboni ukuthi lingaqhubeka. Hawu shwele Nkosi indaba engaka. Somoshile. Hawu shwele. Imali zakho zonke ziphelile. Hawu shwele. Swagijima wena enyameni uthi wena ufuna ukumbuyisa, ufuna ukumbuyisa akabuyi. Kuhamba imali kunokuthi abuye. Uyakhumbula 2017? 2000 ngiyakhumbula 2017. Yakwehlela nje leyo nto wena. Ukuphi wena lapho? Ngisaceshelele. Lalela, Pasopa. Sokhuluma ngawanyakazi mfana. Pasopa. Leyo nto into ehlela nanoma ubani. Angithi into enza ukuthi umuntu wesifazane noma wesilisa uthi mawusothandweni uzoqamba amanga ukuthi sidalelwe ayena thina sidalelwe nje thina kunje ayikho into enjalo. Umuntu wesifazane uyakhiwa. Yeah. Uyasekelwa uyabiyelwa. Yeah. Wena uthini? Awukuboni lokho? Awusengafishane nje. Uyabona wawuhlezi njalo ungitshela. Kwathi emhla kwangithola. Ngabuye ngacabanga izinto eziningi kakhulu. Batshela ukuthi wathi isibhamu sibeka la. Batshela. Akwazi ukuyikhuluma indaba engaka ngoba manje kuphapha abantu lento. Lalela wendlazi. Phela la siyafundisa mina ngithanda iqiniso. Ufuna umtshela umuntu iqiniso ukuthi cha mina ngidlule khona. Ngathanda umuntu ngathi ngifuna ukunika ikhubalo. Nangi phela.
inkosi Malanga wagoloza wena wathi hayi lona ubambulami ngoba Asemathandwe wena, asemathandwe ungathinteki. wathi wena seninomntwana abantu abanomntwana bahlukana Yeah, sibambelele nje umntwana. Kuyimanje usize ukugedla kwamazinyo. kumanje uyadabukisa Uyazi indaba enkulu. ngiyabonga nje ukuthi usuyazi ukuthi impande yasebenza Isebenza kakhulu. isigwebo sothando nasi Ngisiphethe kuyimanje. isigwebo sothando sifuna akafone manje umphathisele sifike kuye Sele ukuthi ngisifake ephaketheni nje kube sami. isigwebo yesingozi kakhulu isigwebo sothando silungisa inkinga zothando lilodwa nje ibhodlela leli uma awuvule la sibakhombisa into enkona isigwebo sami Sothando. Proposa la uthi sigwebo sothando uyamgweba usibani ungasho phela basibuka abantu kodwa awuzwe bese ukhuluma konke ke kuleli bhodlela ukuthi ngifuna ekhaya usibani bese ukhuluma konke futhi ukuthi akakuphathe kanjani konke ukufuna ukukhuluma la usezoba intothololo yakho ke isiginci sakho ke hula mthuthu angithi usungigwebile bese usukuyavala ngiyamvalela la uyambopha lalela yazi ukuthi kwenzelani lokho kunezinye insizwa ngaphandle nentombi ngaphandle ezingogqwayibhile engathi uthandana nawe nje bethandana nomunye umuntu uyathanda yebo uthi umshadile nje aphume ngokomsebenzi kodwa phandle uyadla anike ikheke uyadla ngaphandle wena uyolokhu serious Mr serious noma Mrs serious kanti uyalimala ngithi mina abantu abasenkingeni enjalo hayi ngoba ngikhuluma kabi ngiyabaluleka ukuthi uma unenkinga kwezothando bonana nesigadla senyama udokotela lo uyangeza ngoba sona sesake safela emazweni siyazi sokunika isigwebo sothando kube kuhle ekhaya kube kuhle endlini manje makukhumbuza 2009 yeyiwe ungadlandi umlando omkhulu wamhlupha ngoba uyazi wena phela sikhuluma ngezinto esidlule kuzo sikhuluma ngento esingayibonanga kukhuluma ngento ephathekayo hey kodwa isigwebo sothando ngeke uzisukumele ungakalimali yebo abantu nje bazoyibuka njengomdlalo lento esenzela kade kuningi sabafundisa omunye nje kuyimanje uyacabanga ubhizi uyakhala inyembezi we njengamanje isikhona isigwebo sentambo ikhona isigwebo sentambo siyatholakala uyeke lokukhala usuku bonke nemini ulokulandela umuntu sigwebo sothando sigwebo sothando usifake nje ukuthi usifaka la ukuthi yonke into izohamba kahle angithi into eshaya abantu yini abantu ufika ibuka ivideo ethi mayibukile ivideo acabange kaningi angacabangi nganye abuyakhombela umakhelwane uyangizwa kanti lento ifuna ukuthi mawuyivula ivideo uyangizwa bese uvela uthi phezukwayo angithintele baba ngithole lesigwebo phezulu kungakenzeki okubi kimi ngoba mhlambe nje once wahlukana nalothandana naye wena awubuye kahle wena ngiyakutshela cishe uzoyibulala cishe uzobulala ngisho umndeni cishe uzosibhubhisa wena kanti wahlula ukusukuma kusanesikhathi sukuma ufuna usizo alukho uthando oludalelwe webakithi musani ukuyikhohlisa alukho yabona nje like akuni isithembu uyahlanganisa into yakhiwayo leyo nasemandulo kwakunjalo uyasona indaba yazazi wena kunjalo nje ukuthi nje sibuye sibhayizise kodwa nasemandulo kwakunjalo isigwebo sothando siyatholakala ku Dr 2+2 nayi number phone manje ungathi number uyibonanga 076454045 nasi isigwebo sothando satholakala phansi kwamhlabeli singakavali nje singavali dokotela wami ungichazele ngomhla 16 kuzoba kwenzakalana angazi le mhla 16 ibambe angithi kule video ezaso sikhuluma ngomhla 16 kuba kwenzakalana njengamanje sifanike ini isigwebo sani sothando wozani siyatholakala uyazi ukuthi yini ngesigwebo into engithanda and futhi azikho iningi zincane phela ziyashoda 1 2 3 mohamba kancane nje wasala sigwebo sothando uyazi kwenzakalana mohamba kancane uyazi kwenzakalana yabona abantu bane stress empilweni
esikhulu. Asikho istress esidlula istress somuntu osifazane Yeah. noma umuntu Yini usho kimi? wesifazane. Cha, siyidlulisa nje le. Oh. Asikho isigwebo esinjalo. Oh. Lento yakugqilaza emoyeni wakho wedwa ujule kube manzi. Yeah. Uyangizwa? Ngoba wena Ungabuza mina, wathi ungabuza. uyakuthanda kanti akakuthandi. Woza la nasi isigwebo. Asilungiseni imizi iqonde. Yeah. Ngisho ufuna isithembu oza kimi. Yes. Ngisho ufuna ukucupha. Ufuna ukumcupha kungamethembi ehlala ePitoli. Wena uhlala eJozini. Oza sikucuphele yena. Cape Town. Ngoba njalo uhlezi ukhuluma naye efonini enyusa umoya. Siyajola kasenandaba nawe. Bye bye.